Liyabingelelwa mahlabezulu ngegama lenkosi yethu Jesu. Siyabonga ukuhlanganiswa singabaphilayo, singena phakathi kwesifundo sekota entsha. Mina engikhulumayo nguMishayeli Ndlovu. Ngizacela engilabo abafowethu lodadewethu baziveze lapha estudio. Salibonani ngegama leNkosi. Siyalamukela njalo kuleli viki lapho sizahlangana lesifundo esitsha esekota elitsha elesithathu. Wozanini sizwe ukuthi umlimu usiphatheleni kuyona le kota, libusiseke. Okhuluma lani nguThabisile Dube. Salibonani babukeli labalaleli, sithanda ukubonga ukuhlangana esifundweni esitsha. Sengathi uNkulunkulu engakhuluma lathi, sizwe adinga ukubana sikwenze kulona leli khotha. Okhulumayo nguCrayton Gatsheni. Ngiyalibingelela bathandekayo ngegama likaJesu Kristu. Siyabonga ukungena kusona lesi isifundo sekota entsha. Okhulumayo nguTalent Ncube. Kasibeni lomthandazo. Baba wethu osezulwini, siyabonga ithuba elihle osipha lona ukuthi sifunde ilizwi lakho, lapho sizuza ukugxila ngakuwe lokuphathiswa nguwe. Umoya oyingcwele kasithungamele, ngegama likaJesu siyakhuleka, amen. Amen. Empilweni esiphila phakathi kwayo sidlula phakathi kokuvivinywa, sidlula phakathi kwenhlupho, sidlula phakathi kwensizi, sidlula phakathi kwezilingo ezitshiyeneyo, ikakhulu njengabantwana bakaNkulunkulu. Kukhona-ke okumele sikwenze okudinga ukuthi siphatheke kikho ngamunye ngamunye. Ngakho-ke kulesi sigaba senyanga ezintathu sizabe sifunda ngaphansi kwesihloko sokuvivinywa. Sizabe sifunda ngaphansi kwalesi sihloko esilokuvivinywa. Ngiyakhumbula esikolweni kudala le kusafundwa, kusachaywa futhi esikolo. Wawusithi ungahamba esikolo bese bekuchaya embaleni lapha ngemuva, ubususala le dwetshu dwetshu, ususala le lempawu zokuthi kulobunzima odlule phakathi babo. Yikho lokho okuthiwa yikuvivinywa. Singena kule ikota, ngizanxusa ukubana kuyini esingakutsho ngalesi sahluko sokuvivinywa. Ye, kukota le esizafunda ngakho kakhulu yikuthi nxa singena phakathi kwezinhlupho zempilo, nxa singena phakathi kokulimazwa mhlawumbe ngabantu abathile, mhlawumbe izehlakalo zempilo, lalokhu thina esingakuboniyo, ye esingakuboniyo, konke kuhlukuluzeka kungela ndaba lokuthi kubuye njani, thina sikuphatha njani, njalo senelisa kanjani ukuthi ngenxa yokuthi singamaKristu lokho kuvivinywa sikuguqule kube yikubona kwethu ukubusiseka kwethu ngakho. So sizafunda kabanzi sikhangela ukuthi uThixo usiphathisa kanjani ukuthi sibe lelihlo lakhe phakathi kwezinhlupho esihlangana lazo, okusenza sibe lomahluko phakathi kwabakholwayo, phakathi kwethu esikholwayo lalabo abangakholwayo. Siyabonga. Yes. Isifundo sekota, isifundo esizahlangana nazo kukota leli zifuna abantu abavuma ukutshuduchuduzwa kumbe ukuvivinywa, abavuma ukuphekwa ngelangabi, bavume futhi amalangabi esingena kiwo asiwangeni sodwa. So kudinga abantu abavuma ukungena lo Jesu, ngoba sikhangele ukuvivinywa silo Jesu, singesabi izihlobo ezithandekayo, ngoba ukuvivinywa esingena kikho kasikho sodwa. Usithembisile ukuthi kayikusitshiya. Ngigcizelela khona lapho, sithola esifundweni saleli khotha sikhunjuzwa ukuthi hayi, uNkulunkulu kasithembisanga ukuthi nxa sesimkhethile uJesu inhlupho zizaphela. Ngithemba babukeli labalaleli siyakhumbula indaba ekuJohn 16 verse 33 lo Job chapter 14 verse 1. Vele inhlupho kazisoze ziphele ngenxa yokubana sesimkhethile ubani? UJesu. Kodwa isifundo lesi okwenyanga ezintathu ezilandelayo sikhona ukuthi sizosiqinisa njengebandla ukuthi singama njani siqine edwaleni elinguJesu siphakathi kwezinhlupho, ngoba indaba eqakathekileyo ngiyokunqoba. Umpostoli uPaul uthi ngilwile ukulwa okuhle. 2 Timothy 4 ivesi ngelika 7. I fought a good fight. So sizakulwa njani ukulwa okuhle siphakathi kwezinhlupho? So izifundo zonke zigxile khona lapho ekuthini siphakathi kwezinhlupho sizama njani siqine edwaleni elinguJesu. Siyabonga. Singakajampeli esizibeni sesifundo salamhlanje, sifundele uRomans isahluko ngesika 8 ivesi ngelika 28. Ukuvivinywa lokhu kusiza thina njengabalandeli bakaKristu Jesu, kufananiswa legolide ukuze liphume lihlambulukile, liphume lilesisindo, liphume lilihle kakhulu, lidlula phakathi kokutshiswa okumangalisayo. Lathi njengamakholwa ensuku zanamhlanje, nxa sidlula phakathi kwezilingo, nxa sidlula phakathi kokuhlupheka, nxa sidlula phakathi kokuvivinywa, kusilungiselela ukubana sibe ngabantu abapheleleyo, kusilungisisela umbuso kaNkulunkulu ozayo masinyane. Sifundele uRomans ngu-8, kwabaseRoma ngu-8 ivesi ngelika 28. Verse 28. Njalo siyazi ukuthi izinto zonke zisebenziselana okuhle kulabo abamthandayo uNkulunkulu, ababiziweyo ngokwecebo lakhe. Siyabonga. Sengathi kungabalelwa kithi bathandekayo ukubana singabamthandayo uNkulunkulu phakathi kokubi, phakathi kokukhala, phakathi kokububula, phakathi kwakho konke, kakubalelwe kutshiwo ukubana singabamthandayo uNkulunkulu. Namhlanje ke singaphansi kwesihloko esithi umalusi lokuvivinywa. Umalusi lokuvivinywa. Kunengi esiza kukhangela ngempilo yokuba ngumalusi, kuningi esiza kukhangela ngohambo lenkambo yokwalusa, izindlela nendlela zokulunga esiza kuzihlolisisa kulesi sifundo. Kungenzakala ukuthi enkambweni yokwalusa udlule phakathi kwezihotsha, kungenzakala ukuthi enkambweni yokwalusa udlule phakathi kwezintaba ezimangalisayo, kodwa kukho konke lokhu, phakathi kwezitha, phakathi kwabangani, inkosi isithungamela ezingeni eliphezulu. Kulalapho inkosi efisa ukuthi siqhube sizifumane sesikhona. Indinyana yokwaziwa ngekhanda namhlanje itholakala kumahubo isahluko ngesika 23 ivesi ngelika 3. Sizacela siyibale bese sisitsho ukuthi kuyini esikutholayo ke kumahubo ngu-23 ivesi ngelika 3. Verse 3. Ibuyisa umphefumulo wami, ingiholele endleleni zokulunga ngenxa yebizo layo. Ncube. Yes. Kuyini esikufundayo kule verse nxa ilizwi lenkosi lisithi ibuyisa umphefumulo wami, ivuselela umphefumulo wami? Kuyadingeka yini na ukuthi umphefumulo uvuselelwe? Kulesigaba lapho kufika khona ukuthi hayi no, kulokhu okulokubudlelwano lomphefumulo, sokumele ke kathesi umphefumulo uvuselelwe. Yeah, uDavida lapha nxa sinanzelela wayengumuntu owayeyazi inkosi. Wayengumuntu owayekwazi ukuthi uThixo ufunani. So kule ndaba lapha eka Sophie. uSophie ukhanya wayelomngane. Belobudlelwano lomngane lo. Kwathi sokungesinye isikhathi uSophie wathola umngane wakhe esehamba emngcolisa, ekhuluma kubi ngaye. So ekukhulumeni kubi ngaye, kuthiwa uSophie indlela aresponda ngayo, wathi eseyedwa wathi kodwa kuloThixo ovuselela umphefumulo wami. Okutsho ukuthi isimilo sikaSophie savezakala emva kokuthi akhulunywe kubi, savezakala emva kokuthi angcoliswe ngumngane wakhe. Umoya wakhe wathi phansi, yikho lapho abona khona ukuthi yikho kudinga uThixo ukuthi angiqinise. Empilweni esiphila kuyo uzananzelela ukuthi silezikhathi zokuthi uyathi uphila Uzwe umoya wakho udangele kakhulu. Kwesinye isikhathi kubangelwe ngama family members. Kwesinye isikhathi kubangelwe mhlawumbe ngumuntu obumthemba kakhulu. Nxa uyintombi kumbe ebesile jaha layo kade ulithembe kakhulu, ijaha liqede likulaxaze, sakudlala nje, wena uresponda njani ngesikhathi umoya wakho uphansi? Yikho lapho okumele uye kuThixo avuselele umoya wakho, ngoba ungazithwalela lokho kuhlupheka lokuhlukuluzwa, ngempela uyatshona. Kodwa sivuselelwa emva kokubana sesike saba lokuhlukumezeka. Gatsheni, umphefumulo uyadinga ukuthi uvuselelwe. Nxa ungasavuselelwanga, kuyini okungenzakala emuntwini? Siyabonga mfundisi. Osokungenzakala ukuthi umuntu sengalahlekelwa yibudlelwano bakho obuhle loNkulunkulu. Nxa sikhangela oloba lapha nguDavid. uDavid wayezingelwa nguSawuli, umntanakho Absalomi wamvukela ngezinye inhlupho nje ezimbalwa engizithintileyo lezi. Ngumuntu wayephakathi kwezinhlupho. So izinhlupho zona vele, nxa umuntu engasaphathisekanga, uNkulunkulu nxa engasamqinisanga umuntu, uhlupho lulakho ukuthi lumsuse kuNkulunkulu, umuntu azibone sekwesinye isigaba lapha kade engakhangelelanga khona. Siyabonga. Enkamboni yokukholwa, Madobe, kuyenzakala yini ukuthi ufike lapho ophelelwa khona ngamandla, ufike lapho odana khona kakhulu, uhle udangale, ungaba sabi lakwazi ukuthi uyenzani, kuze kudingakala imvuselelo emangalisayo? Vele sodwa ngeke sikukwanise, ngoba kunzima. Umhlaba lo esiphila kiwo uyasihlukuluza, siyadinwa, siyaphela amandla. Sidinga umuntu ongathi, "Ungesabi, qhubeka." Yikho ukuvuselelwa kwethu. U-Isaya uyavuma ukuthi amandla aphela. Ungakhangela u-40 ka-Isaya, ngu-40 verse 30, uthi labatsha bazaphelelwa ngamandla, badinwe, lamajaha aza kuphelelwa ngamandla, kodwa bathemba inkosi ngizabavuselela mina, ngibanika amandla amatsha. Kuyadingeka enkambeni yokukholwa ukuthi siphiwe amandla amatsha, ngoba esihlangana lakho kunzima. Kwesinye isikhathi siyawa, siwe, siwe sithi bhazalala, sehluleke lokuvusa. Sidinga ingalo kaJesu ezasibamba, isiphakamise, isiqinise, siye phambili. Siyabonga. Nxa siqhubeka lapha, sizwisisa ukuthi inkosi ingumalusi, ingumalusi wami. Ngumahubo ngu-23 ivesi ngelika 1 esikhangelela yona laphana. Isahluko lesi esikamahubo ngu-23 ivesi ngelika 1 kusiya kuvesi ngelika 6, isahluko esilamavesi amalutshwana kakhulu eBhayibhilini, njalo isahluko esaziwayo kakhulu eBhayibhilini. Baningi abachumayeli asebechumayela intshumayelo ngalesi sahluko sikamahubo. Nabantwana abancane ungababuza ukuthi ivesi oyaziyo eTestamentini elidala yiphi, bahle bagijime, abaningi bagijimela kumahubo ngu-23 ivesi ngelika 1. Sizahlolisisa ngokujulileyo ke umahubo ngu-23 ivesi ngelika 1 kusiya kuvesi ngelika 26. Umalusi, uNkulunkulu ungumalusi wami. Sifundele uvesi ngelika 1 lo vesi ngelika 2. Inkosi ingumalusi wami, kangiyikuswela. Iyangilalisa emadlelweni aluhlaza, iyangiholela emanzini okuphumula. Siyabonga. Uvesi ngelika 1 uthi uJehova ungumalusi wami. Kuyini esikutholayo lapha ngoJehova ongumalusi wethu? Hatshi wethu, uJehova ungumalusi wami. Ya, ngiba lembuzo engiba layo ukuthi kuyenzakala ukuthi ngikhonza ngibe sengiswela ukudla, ngingabi lakho, abantwana belale bengadlanga, kodwa ivesi khona ethi uJehova ungumalusi wami, kangiye kuswela, kodwa imali yefees ngiyiswele. Sengiyiswelile imali yefisi kodwa ivesi ikhona ethi uJehova uyini, ungumalusi wami. So ngibuya ekuzwisiseni ukuthi i-definition yethu kamalusi ingaba weak kumbe leyo yokuthola kwethu ingaba weak, siyalimala. Kahle ngibuye eduze Ndlovu, i-definition yethu yokuthola ingaba yizinto, ama-material things, then sesilimele. Ingaba ngama-material things kuqala, sesilimele, ngoba siza define umuntu osweleyo ebe ngumuntu ongelandlu, ebe ngumuntu ongela mota. So umuntu lwana sesim-influencer ukuthi empilweni yakhe agijimise ukudinga imota, agijimise ukudinga indlu, echiya isiqokoqela sendaba. So ukuthola esikutshoyo lapha ukuthi as long uJesu engumalusi wethu, kasikuhlala singela kuthula enhliziyweni, siza kuhlala singabakhululekileyo whether indlu ikhona, whether indlu kayikho, kodwa kangiyikuswela ukuthula. Ngizahlala isono sisusiwe empilweni yami. Then secondly, indlu singilandela, imota singilandela. Ayisikho ukuthi indlu hayi angiyifuna, a but lokhu kakungilandele ngokuthi ukuthula ngilakho kungabi yikho okuzongidefina ukuthi ngingumuntu onjani. So ngingedwa, ngingelazo lezi zinto, ngilokuthula yini? Ngoba umalusi ukhona whether izinto ngilazo kumbe kangilazo. Now umalusi ngumuntu onjani? Umalusi ngumuntu onjani? Siyabonga mfundisi. Babukeli labalaleli. Umalusi, kwabakhulele emakhaya bazazwisisa ukuthi maybe sikusondeza lalokho okukhulunywa lapha kumahubo 23, kukhulunywa ngezimvu. Ngumuntu ogcina izimvu. But ungasikuthi umalusi ngowezimvu kuphela. Ungayilusa inkomo, labo amadonki, lembuzi. Kodwa ke lapha sikhuluma ngezimvu. So nguye okhethayo ukuthi izimvu kumele zidle nga. Egangeni ngale kulezilo ezingadla ini, izinyamazana, nguye ovikelayo. Nxa ikhona egulayo, nguye obona ukuthi iyasizakala ekuguleni kwayo. So ugcina zonke izimvu, uyamake sure ukuthi akula le yodwa elahlekayo. Uzithanda zonke, uzinakakela zonke. Yeah. Siyabonga. Sichasisa umalusi lapha, sifundele uJohn 10 ivesi ngelika 14. Alright, mhlambe singakafundi, ngifikelwa ngumbuzo ngemva kokukhuluma kukaGatsheni ukuthi uthi yena umalusi ngumuntu onakelekelayo, owenelisa ukuthi akuthwale nxa usosizini, okuthandayo. Ngiyakhathazeka, umalusi wakho mlaleli ngubani? Ngubani? Uyakwazi ukuthi sididekile la, abantu sigijimisa into eziningi. Kulomunye umuntu ogijimisa umfundisi wakhe ongafuni la kuzwa, ongafuni la kuthini, angazi ukuthi yibo yini abelusi. Ngoba uDavida lapha uthi inkosi ingumalusi wami, ngoba inkosi akhuluma la ayimdanisi. Nguye lwana wahlangana lesilwane, walwa laso, waprotect izimvu, wahlangana lebhele, walwa lazo, waprotect. Umbuzo wami ukuthi ulusu impilo yakhe iluswe mbani? Uthunganyelwa ngubani? Inkosi ingumalusi wami. John 10. John 10 verse 14. Verse ngu-14. Mina ngingumalusi olungileyo, ngiyazazi ezami, ngiyaziwa ngezami. Now lapha sesivezelwa lilizwi likaNkuluNkulu ukubana uJesu ngumalusi olungileyo, njalo ezakhe izimvu uyanjani? Uyazazi. Uyazazi. Njengoba umbuzo usiza kithi namhlanje ekuseni ukuthi umalusi wakho ngubani, uJesu bese sithi yena ke ezakhe izimvu uyazazi. So ensizini esingadlula phakathi kwazo, enhluphekweni esingadlula phakathi kwazo, kukho konke okubi okungenzakala ezimpilweni zethu, nanti ilizwi lenkosi uJesu uthi thina njengezimvu zakhe uyasazi. Umalusi uyazazi izimvu. Nxa sifunda ngokwalusa le ePalestine, kuthiwa umalusi izimvu zakhe kumele abezazi, ukwenzela ukuthi zingalahleka. a-identify, abezazi ukuthi hayi, imvu enje kayisekho esibayeni. Uzazi ezebezazi ngamabizo izimvu. Ngiyakhumbula ekhaya inkomo zaziphiwa amabizo. Uthola ukuthi kulenkomo le kuthiwa nguleyisi, le nguqhilika, le ngunhlamvukazi, ziphiwa amabizo atshiyeneyo. Ngitsho lezimvu lazo zilamabizo okuziphawula ukuthi leyi yileyi, leyi yileyi. UNkulunkulu uthi thina ngokuthiyana kwethu, thina ngokwenza kwethu, uNkulunkulu uyasazi njengomalusi wethu. Kulento engithathekisayo, ngelinye ilanga ngiyafika komunye ubaba, wayegula, egula okumangalisayo. So nxa ngifika kuye mina ngahle ngathi, "Haya ya, umuntu lo ngendlela agula ngayo." Yena nxa ekhuluma lami uthi, "Talent, wena uzasuka lapha ungitshiye, kodwa engikwaziyo ukuthi uNkulunkulu uyasala lami." Amen. To me kwangitshengisa ukuthi umuntu lo uyazwisisa ukuthi umalusi wakhe nguThixo, number one. Number two, ukhululekile lobe phakathi kokugula. Right. Siyabonga. Kulempawu ezimbili lapha, Madube, eziphawula umalusi ngokulunga langobuqotho bakhe. Yiziphi lezi mpawu esizitholayo eziphawula umalusi olungileyo? Ungakhangela uJohn 10 ebesimbala, uthi ungumalusi olungileyo, uyazazi izimvu zakhe, lazo ziyamazi. Kuthiwa uzazi ngamabizo, njengobuke watsho. So kutshengisa ukuthi umalusi lo uyanakekela, ulothando, ule-care. Uthi yena imvu yakhe nxa ilimele uyayithwala ayetatshe, kuthiwa yikwetatsha anti, ayithwale ayinike i-treatment efaneleyo, izibe right, yenelise ukuthi izihambele zona. Eziqhulayo leziyana ezisabuthakathaka uyazithwala. Umalusi wethu njalo. Siyabonga. Umalusi sikhangele gatsheni u-Isaya ngo-40 verse ngelika-7. Umalusi onguJesu kuthiwa ngumalusi olungileyo. He is the good shepherd. Umalusi olungileyo. Abanye abalusi kuyakuthiwa ngumalusi kuphela engalunganga, ekethatha elinye ithuba engelusi izimvu, asuka ahambe ayenakekela okwemuli yakhe, asuka ahambe ayenakekela nempahla yakhe. Kodwa uJesu ngumalusi olungileyo, oluthando, ngumalusi futhi othembakeleyo ekwaluseni. Kuyini okunye esikutholayo empawini zokwalusa ku-Isaya ngo-40 ivesi ngelika-11, Gatsheni? Siyabonga. UMadube ubesekuthintile okunye laphana, kodwa okunye esikutholayo lapha ukuthi umalusi uyazithanda izimvu zakhe. Isithola futhi esinye isifundo esiqakathekileyo ekuthungameleni, ku-leadership, ngoba umalusi akusoze kuvume kumbe akulunganga ukuthi ayekele izimvu zilemkhaza kumbe zilezilonda kumbe ziqhula. So njengama-leaders, omunye umthwalo esilawo kumbe ama-leaders umthwalo elilawo yikunanzelela amalunga ebandla, sinanzelela lapho abasilela khona bese sibafinyelela. Now umalusi ngumuntu lwana olothando, ole-care. Ngake ngenza omunye comment, kuthiwa khona e-church asincengani. Hayi, e-church kuyancengwana, e-church kuyancengwana. Umalusi wezimvu uyancenga, ulothando lezimvu zakhe. Akasoze athokoze nxa ziphakathi kohlupho, kodwa uyazincedisa lapho ezidinga khona ini? Ukusizakala. Siyabonga. Kuyini okunye esikubonayo ngomalusi, Ncube? Yes, kubuthungameli lapha ungabala uJeremiah ngo-23 ivesi ngalika 3, thi, "Ngizabutha eziseleyo emhlanjini wami kuwo wonke amazwe lapho engizixotshele khona, ngizibuyise futhi esibayeni sazo, zizazala zande." Umalusi ngo ngo ngo- ngo- ngofisa ukuthi kube labathungameli abaningi. Uyabona uJesu indlela athungamela ngayo, indlela yokuthi lapha ekhona waye-influencer abantu ukuthi babe lesimilo esifana lesakhe. Namhlanje nxa uku-leadership position, of course i definition ka leader is, I understand it, ngiyokuthi nxa usungumKristu usungumthungameli, there is no excuse. So nxa ungumthungameli Lapho okhona kusekli yabantu olabo, uyafuna yini ukuthi abanye abantu bakhule esiKrestwini? Kumbe nxa abanye abantu bekhula esiKrestwini udinga indlela zokubanyathela. Wena oyabe ukukholisa yikuthi abantu nxa besehluleka ukhulume ngabo. Nxa bekhula awukholisi ukubona ukuhluma lokhuyana. Kutsho ukuthi kuyabe kulokungazwisisi according to isifundo lesi. Isifundo sithi umalusi onguJesu Kristu ufisa ukuthi sibe ngabantu abakhulayo esiKrestwini, kube labantu abanengi esiKrestwini. Ngakho lathi esingabathungameli, nxa ubona isipho ebandleni, cultivate isipho lesiyana emuntwini lwana. Nxa ubona lokhuyana abakhulayo, ungafili threat, ungafili threat, but wozwa uzwana ukuthi uThixo usevuse uMishayeli. Kahle ngincedise uMishayeli akhule esiKrestwini. Atsho ukuthi uyabumdala, kodwa nxa usubona abafana bekhula ufile sokule threat ethize. Ayiso leadership le. I-leadership ngeyokuthi nxa ngibona uMishayeli ekhula ukutshumayela engakakukwanisi, ngiyamcultivate. Mishayeli, ungabamba kakuhle so so so, hayikhona ukuthi ngixotshele katshana. Yi-leadership ngesiKristu le. Siyabonga. Inkosi ingumalusi wami, angiyi kuswela lutho. Bathandekayo, sifunda ukubana inkosi nxa ingumalusi wethu iza kusivikela. Sifunda ukubana inkosi nxa ingumalusi wethu iza kusinakekela. Sifunda ukubana inkosi nxa ingumalusi wethu iza kusihlenga ngezikhathi ezinzima. Sifunda ukubana inkosi nxa ingumalusi wethu iza kusithungamela, iza kusiqondisa endleleni ezihlambulukileyo, ngoba uJohane ngu-10 ivesi ngelika 11 ithi umalusi olungileyo uyanikela impilo yakhe ngenxa yezimvu. uJesu Kristu wanikela impilo yakhe ukubana thina esilizwa ilizwi lakhe namhlanje sibe ngabantu abamukeliswa ukuphila okunaphakade. Umalusi olungileyo uyaziqoqa izimvu zakhe, azibuthanise zonke, zibe ngumhlambi munye, umhlambi obambeneyo. Sengathi lathi singamenza uJesu abe ngumalusi wethu, ngoba uJehova ungumalusi wami. uJesu kabe ngumalusi wakho, uNkulunkulu kabe ngumalusi wethu. Kungaba njalo ezimpilweni zethu njengelizwi likaNkulunkulu kulesi sifundo, kasiyi kuswela lutho. Uza kusithungamela emadlelweni aluhlaza nakukho konke esikudingayo. Sifundele uMahubo ngu-23 ivesi ngelika 3. Ibuyisa umphefumulo wami, ingiholele endleleni zokulunga ngenxa yebizo layo. Ibuyisa umphefumulo wami, ingiholele endleleni zokulunga. Yiziphi lezindlela zokulunga? Ingiholele endleleni zokulunga. Inkosi ingaba ngumalusi wethu, iza kusiholela ngitsho ezindleleni zokulunga. Yiziphi lezi indlela zokulunga? Mhlawumbe sithe siqala vele uDavid uthe ungumalusi wami. Ngale kuJohane ngu-10 wabe sithi yena ungumalusi olungileyo. Umalusi olungileyo angeke akuholele endleleni engela kulunga. Yena antu uhamba phambili. Nxa ehamba phambili nguye olungisayo ukuthi la imvu yami inganyathela, la ingehluleka, abesethatha enye indlela engcono lapho kungahamba khona izimvu zakho. Ulungile yena, ngakho usithungamelela endleleni zokulunga. Yikho sibuzile laphana ukuthi othungamele yakho indlela ngubani? Ilungile yini ohamba ngayo? Now, Ncube, ePalestine kule desert, akula aku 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 akumili lutho, lubhuqu, ichebechebe, but phakathi kwechebechebe uyabona indlela yezimvu. Izimvu nxa zihamba uyabona ukuba hayi, lapha kuhamba izifuyo kule ndlela. Indlela zokulunga yiziphi? Ingiholela endleleni zokulunga. Omunye umnakano umele sibe lawo yikuthi ePalestine ngale kutshiyene labelusi bethu ngapha eAfrica kumbe eZimbabwe lapho ukuthi ungahamba esibayeni ngofika uvula isibaya izimvu bese ziphuma zenze njani zihambe. Kodwa ngale ekadeni umalusi nguye owayevulela izimvu ahambe ngaphi phambili, athungamele izimvu, izimvu zilandela ngaphi emuva. Ungithungamela ezindleleni zokulunga. Yeah, indlela zokulunga ngifisa ukuthinta mhlawumbe eyodwa, indlela eyenza ngiyefika lapho engiya khona ngingalimalanga. Yes, indlela njalo engichiya ngilobudlelwano kumbe ngibambene lo ngithungamelayo. So kule indlela kumele sizwisise into ezimbili. Lapha sikhuluma ngamaKristu aphila emhlabeni. Sikhangele izulu elitsha, khaya elitsha. And of course anti is i-destination yethu asozulu, saba khona for 1000 years ezulwini. But ngipha illustration yokuthi yes, izulu elitsha lomhlaba onjani? Omutsha. Right. Kahle ngikubambe kanje. Singaba lokungazwisisi kwesimo somhlaba esikuso, indlela yokulunga kasisoze siyizwisise. Emhlabeni esiphila kuwo siphila impilo yezulu, sisesemhlabeni olesono. Kube sokusithi lapho esikhangelele ukuya khona kuyabe kungela sono, environment iyabe ingelani, ingela sono, le picture kuyabe kuyi picture engela sono. Kulabantu ke abathi besesemhlabeni babone ingani i-environment isingeyasezulwini. Sisesemhlabeni olesono. Umhlaba olesono utsho ukuthi uzahlatshwa, utsho ukuthi uzakhulunywa kubi, uzayenziwa all sorts of izinto ezi. Kodwa ke usemhlabeni wesono, ngoba kwazi ukuthi lo okuthungamelayo ukuthungamela ekuthini wena uthi turn ama difficult situations into sweet situations. How? Ngokuthi nxa sengihlatshiwe, Thixo woba lami emhlabeni ohlabayo, ngikhangelele ukuya emhlabeni oyabe ungela kuhlatshwa. Siyabonga Ncube. UNcube lapho uveze okunye okuqakathekileyo balaleli. Uthi yena othungamelayo nguJesu. Thina siyalandela emuva. Kodwa ekulandeleni uNkulunkulu esithungamela kukhona okubi okungasehleli. Endleleni leyi kungaba nameva endleleni yokulunga. Endleleni yokulunga kungaba nenswelo. Endleleni yokulunga kungaba nendlala. Endleleni yokulunga leyi kungaba nokufa, kungaba lensizi lenyembezi. Lanxa sithunganyelwa ngubani? NguNkulunkulu. Lanxa sithunganyelwa nguJesu Kristu. Kwenzakala njani lokhu? Uyabona Ndebele, nxa ukhuluma so, eyinye indlela ngenhle enhle kakhulu ekuvesi nguthula phana othi ungilalisa emadlelweni aluhlaza, ngenye indlela leyo. Bese ngibuza mina Ncube ukuthi amadlelo akho aluhlaza athunganyelwe mbani? Siphumile, abanye siphume elizweni saya diaspora, sidinga ama greener pastures. Uthunganyelwe ngumalusi yini? Abanye sesiyendile, sesithethe, umtshado wakho uthunganyelwe ngumalusi yini? Sikuma relationship, abantu abatsha, sithunganyelwa ngumlimu yini? Sisiphumile, sidinga imisebenzi, sidinga imali, siyithunganyelelwa mbani? Ngoba nxa sithunganyelwa ngumalusi lo obaliswa nguDavida, kuthiwa yena uyakwazi lapho kuluhlaza khona, uyakwazi lapho esizakudla sisuthe khona, lapho esingendela khona ngcono sithola ukuthokoza. Uthi yena uyavuselela umphefumulo ngokuthi yena kunike those greener pastures, uvuselela umphefumulo wakho. Abanye asikholise emtshadweni ngoba kasithunganyelwanga. Siyakhala, kunzima, kubuhlungu, kasithunganyelwanga. Sizidingele thina ama-greener pastures, ofuthi ayi-green okwesikhatshana, but umalusi olungileyo yena uyakwazi ukuthi indawo enje is fit for imvu yami, izadla inone icazimule. Now Gatsheni, Nxa uhlolisisa lapha kungani kulezindlela lezidledlana eziningi, ngani kunenkambo nezindlela eziningi, kodwa ekuthungameleni kungani sithunganyelwa endaweni eyodwa kodwa ngezindlela eziningi. Umlobi nxa ebhala esifundweni lapha uthi imota inye kodwa indlela zinjani? Ziningi. Kodwa isiphetho lapha esiphetha khona, isiphetho sinye. Okay, hayi, siyabonga mfundisi. Ngingakafiki khonapho, ngithanda ukugcizelela kokukhulunyuweyo ngendlela yokulunga. Enye into elethwa lapha eqakathekileyo ukuthi indlela yokulunga iyasigcina silomalusi. Noma yini esenza ukubana silahlekelwe nguJesu kayisiyo ndlela yokulunga. So kulezinto esingazenza wenza uphumelele, uthole imali, uthole umsebenzi, uthole lokhu lolokhuyana, kodwa ulahlekelwe nguJesu. So bese kuthiwa khona ke lapha indlela yokulunga, nxa uhamba kuyo kawusoze walahlekelana lo malusi onguJesu, ngoba vele sonke njengabantwana bakaNkulunkulu, whether siyakhonza kumbe akasikhonzi, siyizimvu. Kodwa kusemuntwini lo muntu ukuthi akhethe ukuthi avume ukwaliswa nguJesu kumbe azidingele owakho ubani, umalusi. Siphenduka lapha kulama situations, umbuzo obuzwe ngumfundisi uNdlovu, kulama situations ayehlukeneyo esidlula phakathi kwawo, kulobuhlungu obehlukeneyo esidlula phakathi kwawo, kodwa ke uNkulunkulu abuvumelayo ukubana singene phakathi kwabo elenjongo yokuthi izimilo zethu zinjani, zibazwe, silungisiswe kwenye indawo. Uzananzelela ukuthi okwenza kube yindlelanye yikuthi singena kulawo ma-situation silo Jesu. Nxa singene silo Jesu, leyo ndlela izasithungamela ebuhleni. Kodwa nxa singangena singela Jesu, kutsho ukuthi iyabe singenye indlela esinjani, esizidingele yona. Kodwa kungatshiyana ama-situations esingena phakathi kwawo, but nxa singene silo Jesu, sizananzelela ukuthi injongo kaNkulunkulu ngathi izaphumelela. UJesu akujongileyo ngalawo ama-situations ukuthi izimilo zethu zibazwe, sifanane lobani? Sifanane laye uKristu. Bathandekayo, kulezi ndlela kasifundeni ukumethemba uNkulunkulu. Kunjalo. Kulezi ndlela ezitshiyeneyo esingadlula phakathi kwazo, kasimfundeni ukumethemba uJesu ngazo zonke izikhathi, bese siba lokukholwa, sizinikele impilo zethu esandleni sakhe. Umahubo ngu-23, ivesi ngelika 4. Yebo, loba ngihamba esihotsheni sethunzi lokufa, kangiyikwesaba okubi, ngoba wena ulami. Intonga yakho lodondolo lwakho kuyangiduduza. Ah, ya, ivesi leyi, hey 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 hey, yazi, ah, Ndlovu, uyezwa yini enguzwa? Loba ngihamba esihotsheni sothunzi lokufa, kangiyi kunjani kwesaba. Right, kulento engiyidobhayo la. Izikhathi eziningi, madoda, silinyazwa ngokuvele kuhlezi kusengqondweni zethu. Into ingaze ibuye inhle, kodwa ingqondo nxa ingcolile, ingqondo izathena into liyana ibembi. So okudingakalayo ukushifta kwengqondo. Yikho kuthiwa isitha esikhulu kayisuye umuntu oseceleni kwakho. The greatest enemy is yourself, lokusengqondweni zakho. Kahle ngiphe isibonelo lapha. Kasithi umhlaba, isociety ophila phakathi kwayo, idefine ukuswela kumbe lokuhlupheka njengokuthi uyabe usidla isitshwala esilomfushwa oledobi, halo, bebe sebesithi uyanjani, uyadubeka. Ukhule ngakho khonokho ukuthi mina ngiyadubeka ngoba ngidla isitshwala esilani? Esiledobi. Esilomfushwa oledobi. Abadla mnandi, abangadubekiyo, ngabadla irayisi elamasaladi lamafutha amaningi. Right, kube sokusenzakala ukuthi wena uthi impilakahle yikudla amafutha amaningi. Into eyenzakalayo ukuthi Awusoze ubone ukuthi bekuyisibusiso ukuthi udle umfusha oledobi lebhinzi ngoba kuyi-healthy. Kodwa uzabe usithi udubo liyilokho okuyikho okuletha umkhuhlane. Uyabe usithi ukuhlala kuhle kuyilokho okuyikho okulethani umkhuhlane. Unless uze uthi 10 i-situation yedobi ibe yisibusiso, uzahlala usola i-situation yedobi eyakwenza waba ngumuntu onje. Ngithini? Izehlakalo zempilo, siyangena egodini elibuhlungu unless size sibe lengqondo yokuthi ukuhlukuluzeka lokhu engiphakathi kwakho, nxa ngingaku-invitanga, ukuhlukuluzeka engiphakathi kwakho is the reality of a sinful world. Therefore kumele ngithi 10 ukukhula kwami ngingela baba, ngingela bazali, ubaba ngingamazi, umama ngingamazi, ngikuthi 10 into a blessing ngokuthi nxa ngikhangela kukho ngithi yikho ngingumuntu olesibindi kangaka. Otherwise nxa ngingenzanga njalo, ngiyahlala ngisola mina ngiyintandane, mina ngiyilokhu, ngisola i-situation enjani engikuyo. Kukanti-ke lobuntandane bule expiry date. Awungeza ukuthi ngiyintandane, usola ubuntandane sule 35 years. A-a, turn that situation into a blessing. Ndebele, ungahamba nxa ususiyafika enka eNyathi lapha, kulokuyi-detour, umgwaqo, the main road uyalungiswa, uyalungiswa laphana, so kuyamele ukhone mbijana ungene ukuze uyejoyina umgwaqo ngale phambili. Indlela ikhona, umalusi olungileyo uyasingenisa, avume singene eceleni mbijana. Elungisa the main road, uyalungisa ukukholwa kwakho. Athi felwa ngumntwana, udlule, ulawe sithe thina kakasitshiyi, ulawe ngoba uyaregulate i-situation liyana, abona ukuthi this one is fit for uNdlovu, mani umntwana afe. Not ukuthi uyathanda, but ulungisa i-main road eyikukholwa kwakho, uyakushapena so akhithize lokhuyana okungani kwesinye isikhathi ngendlela ebuhlungu. Uyazi, iBhayibhili kwesinye isikhathi liyisimanga. UJakhobe ngalabe sesithi thokozani ekuhluphekeni. Why? Ngoba uvele uyasithungamela. So nxa esithi loba ngihamba egodini lethunzi lokufa ngesabi, uDavid uyakwazi ukuthi igodi lethunzi lokufa ngingahamba ngingaphenduki, ngingafelwa, ngiwe ngiwe, kumbe ngingahamba lezimvu zami, it's either kubuye kudliwe mina kumbe izimvu zami, kodwa loba ngihamba khonaphana ngifelwa, ngidinga umsebenzi ngingayitholi, ngisizwa ubuhlungu, kangesabi ngobulami. Abesesithi intonga, intonga kamalusi ilengwegwe phambili laphana. Kuthiwa intonga leyana ngeyokwehlisa amahlamvu aphezulu kulezimvu, ithole fresh okumnandi. So loba sihambe egodini, loba yiliphi isihlobo sami, ithunzi lokufa ohamba phakathi kwalo, ungesabi. Abanye sihlamukelwe wabantwana, abanye izimuli zethu zichithekile, abanye sikwazi ukuthi sibambe ngaphi, senze nesitshiye nga, kodwa loba ngihamba egodini lethunzi lokufa, uJehova ungumalusi wami, kangesabi. Vumani, izihlobo ezithandekayo, ukuvivinywa. Vumani. Uyabona uStefani, uStefani wavuma bemkhanda ngamatshe waze wabona izulu. Uyazi, siphila esikhathini samaKristu angafuni ukuhlukunyezwa ngenxa kaJesu. Bakhohlwa ukuthi uJesu ukhona, ulathi, kaye kusitshiya, uzahlale lathi kuze kube phakade. Omunye umlobi uthi kasila kwesaba ngekusasa lethu ngaphandle uba besingakhohlwa indlela uThixo asithungamele ngayo Siyabonga. Lezifilayo zakhe zasendulo. Ngigcizelela okukhulunyiweyo lapha mnali. Sikhangela ivesi leyi, noma ungaba ngumumo onjani, kodwa nxa uJesu ekhona konke kulungile. Antsho njalo omnye umhlabeleli. Nxa uJesu evumile ukuthi ube sejele, as long uJesu ekhona konke kunjani? Kulungile. Nxa evumile ukuthi ufelwe, ugule kumbe ugulelwe, as long uJesu ekhona konke kunjani? Kulungile, ngoba engumalusi wethu. So okusiduduzayo lokusiqinisayo lapha yi-presence kamalusi wethu. Yebo, umumo ungaba ngani mubi. Ikhotha lesiyiqedileyo ikhulume kabanzi ngoJosefa. Jikelwe emgodini, waba sejele ezigabeni ezitshiyetshiyeneyo, kodwa kuyini okudala umahluko empilweni kaJosefa? Yikuthi iBhayibhili lithi uNkulunkulu wayeloJosefa. So ezimpilweni zethu kasidinge nini uJesu, sihambe nini lo Jesu ngazi indlela idlule enkangala. Nxa uJesu ekhona kunjani? La kuphela. Thina uhlupho lwethu sifuna ukutshintsha umumo. Sifuna ukuncedisa uNkulunkulu ukulungisa izinto empilweni zethu. Hayi, ngabe uNkulunkulu umfake ehoteleni, azamfake enkangala. Ihotela nxa uJesu engekho i-disaster. Kungcono ukuthi ube sejele, but uNkulunkulu enjani? Elawo. Elawo. Isihotsha sethunzi lokufa esinye siyazidingela. Esinye phela ye, ngoba asitsho ukuthi hambe eqala abantu busisithi vele mina ngidinga bayangaza, kumbe mina vele kumele ngivivinywe. Ngijayele ukuthi ngithi no matter how much you pray to be healthy, if you eat unhealthy, you are going to be unhealthy. Kunjalo. Ungaze ukhuleke kanjani, ukhulekela ukuthi ube lempilakahle, kodwa nxa ungadli kuhle, the result will come out. So kasazini ukwehlukanisa khonapho. Siyabonga. uNkulunkulu ngumalusi wethu. uNkulunkulu sithungamela ezindleleni zokulunga. Ebese sithi kulezi zindlela, lanxa kungenzakala ukuthi ngihambe kulesi sihotsha lesigodi sethunzi lokufa, angiyikwesaba, ngoba intonga yakhe lodondolo lwakhe kuyangiqondisa, kuyangigayida, kuyangifukamela, kuyangithungamela ekunqobeni lasekusindeni. Intonga lodondolo lapha ngokuvezwa kumele ilizwi likaNkulunkulu lomlayo kaNkulunkulu Amen. Ekuphileni kwethu njengamakholwa, ekuphileni kwethu njengamaKristu, kasibeni ngabantu abagxilileyo elizwini likaNkulunkulu, singadeleli njalo nemilayo kaNkulunkulu. Kasigcineni imilayo kaNkulunkulu njengokulotshiweyo elizwini lenkosi. Sifundeleke uMahubo isahluko ngesika 23, ivesi ngelika 5. Yikho lapho esiza kuthola khona ukubana njengoba siphume esihotsheni segodi leli lokufa leli, siya ngaphi? Siyezitheni? Phambili ngale kulezitha. Silobudlelwano bani labantu abayizitha zethu empilweni namhlanje? Verse ngu-5: uyalungisa itafula phambi kwami ngaphambi kwezitha zami, ugcoba ikhanda lami ngamafutha, inkezo yami iyaphuphuma. Ncube, kwenzakala yini ukuthi abakholwayo bathi phambi kwezitha zami? Wena ukholwa, ungumzalwane, ungumKristu, usithi phambi kwezitha zami. Amakholwa lamaKristu alezitha yini? Ya, amakholwa lamaKristu siyakubona izitha zikhona, even ebandleni abantu bayadutshuzana, abantu bayanyathelana, abantu balwela ukuba ngo-elder, abantu balwela into leziyana lezi izinto okumele ukuthi ngabe ziyasincedisa. Pho-ke i-problem ingaphi? Yikho lapho emfuna ukuya khona. Ungahamba ku-sanctuary, i-table of shewbread yayiku-northern side endaweni engcwele. Phezulu kwe-table of shewbread kwakule zinkwa ezazimele ilizwi likaThixo, uThixo yena ngokwakhe, uJesu yena ngokwakhe. So izitha zabantwana bakwe-Israyeli kuthiwa eziningi zazivelela ku-northern side. All right. Ama-Philistines, kuthiwa eziningi izitha zabo zazisuka zivelela nga ku-northern side. So uDavida nxa ebhala leyi vesi wayezwisisa ukuthi nxa izitha zami zibuya zisuka ku-northern side, uThixo ulungisa itafula phambi kwezitha zami. So mina, instead of fighting izitha ngawami amandla, mina ngiya elizwini likaThixo lingifundise ukuthi izitha zilwiswa njani. Nansi ke inkinga: umuntu sengilwisile sise-church, hallo, sise-church, indlela engiresponda ngayo, ngihamba ngeyami indlela yini, kumbe ngithi ilizwi lithini? Ngoba the way engiresponda ngayo kutshengisa ukuthi mina nginjani. Abakwaziyo bathi bona, nxa sesikhuluma ama-failures lezehlakalo zempilo, bathi failure is an opportunity to learn. Bese sithi every circumstance is an opportunity to learn. Sonke isehlakalo sempilo silithuba elihle sokufunda isimilo somuntu. Ngutshele Ndlovu, sihlala sisimayelelana lapha, sibonana ku-Sabbath school lapha. Nxa singaphila sonke ingce, ngingethuka ngelinye ilanga nxa sesinyathelana ikhonzi, sungitshela ukuthi mina awungazi kuhle. Nxa sisasimayila izinto ziyabe zingani zinjani, zi-right. So ngithi mina abantu abakuhlukuluzayo, abakwenzani, nxa kuyikuthi wena ugenuine ngesiKristu sakho, Mana kuThixo elizwini likaThixo. Ilizwi likaThixo lithini? Lithi respond in each and every situation redemptively. Ngifisa ukuthi uthabisile nxa esengithethisile asindiswe, isitha esikuye sisuke, thina sale sibambene. Uyabona Ndlovu, amaKrestu anamhla ahlezi eku-defense muntu ukuthi kungathutsha isibhakela ngalami ngiyasibisela. And but isifundo sanamhla sithi ngibehave njani, ngiziphatha njani phambi kwezitha zami. uDavida nxa ebhala uthi mina uNkulunkulu ongumalusi wami ufaka itafula phambi kwezitha zami. Ngezinye indlela elinye iversion engike ngayibala ithe uyenza ifeast. uDavid uyahlala phansi abamba ifork and knife le best meal phambi kwezitha, afake ismile, izitha lazo zimangala ukuthi kanti kuhamba njani, kanti yena lo, ngoba yena kakhangelanga izitha, ifocus yakhe ikumalusi. Izimvu zanamuhla sezishifte ifocus kuJesu, zayifaka ezitheni, yikho sezizilwela. Isifundo sanamhla sithi khangela umalusi, yena amabhekuzi ngawakhe. Liyakwazi silwa lezinye izinto esingazaziyo, laba esibabonayo laba kuyalungiseka lokhu, kodwa ezesabisayo ngesingazaziyo. Wena khangela umalusi, ubambe ifork and knife yakho, udle, ngoba uza kulwela impi zakho zonke. Yikho ekucineni phela sithi surely goodness and mercy will follow me. Angesabi lutho mina ngoba ngikhangela uJesu, yena uya uza kulwa, uzablocka kokho obuyayo. Mina I'm feasting because uvele uyangithungamela, angesabi lutho, ngaze ubuyelani. Kanti who can be against us nxa uJesu ekhona? Akula. Now Gatsheni, kulokho esikufundayo kuvesi ngelika 5, inkosi ilungisa itafula phambi kwezitha zethu. Ilungisela thina itafula phambi kwezitha. Ayilungiseli izitha itafula, ilungisela thina phambi kwezitha zethu. Umuco olandelayo besisithi iyasigcoba ngamafutha, inkomitsho yami iyaphuphuma. Ungathini ngokugcotshwa ngamafutha lapha, ne-anointing? Emabandleni achiyeneyo namhlanje siyezwa abantu bakhuluma nge-anointing, ukugcotshwa ngamafutha. Okay, ngizadlula phezu kwendaba ethintiweyo kuqala, indaba yetafula. Lapha into evezwayo, ngigcizelela kokukhulunywe ngabafowethu, into evezwayo lapha ukuthi nxa usuphakathi kohlupho, njengoba sithe khona thina isifundo lesi sikhona ukuthi sisincedise ukuthi singama njani ekukholweni phakathi kwezinhlupho, khangela izinto ezipositive uNkulunkulu akwenzele zona, ungagxili ezintweni ezinjani. Ehe, now uStephen ekhandwa ngamatshe uthini? Ngibona izulu. Ngibona izulu. UStephen kakhangela amatshe abuyayo, kodwa ukhangela ini? Yikho kufanele ukuthi kusiqinise kulona lolu hambo nxa sihlangana lezinhlupho. Then siphakathi kohambo lolo lokukholwa, siyadinwa bathandekayo. Kuthiwa khona ke lapha ko-Israyeli kwakuyimikhuba yabo ukuthi nxa kufike isethekeli kule feast, siyagcotshwa ngani? Ngamafutha. Amafutha lawana ale perfume, siyakunanzelela bathandekayo. So amafutha lawa sesikuthatha sesikuletha eduze kithi amelele umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele nguye osivuselelayo, nguye osinika amandla okuqhubekela phambili, njalo umoya oyingcwele nguye ozayenza izimpilo zethu zibe yiperfume kwabanye abantu. Uyakwazi kwesinye isikhathi siyaphatha ama-effort amakhulu. Abake batshumayela emakhaya lizavumelana lento engikhulumayo. Ye, abantu bayakhuluma phandle ngala, "Ah, siyalizwa liyasinxusa, kodwa unakazi bani lo, sakazi bani loyana, uyaloya lowana, uyathethisa." Kuyini okushodayo laphana? Yiperfume. Umuntu uyakholwa sibili, ufuna ukukholwa ngamandla akhe, kodwa kalawo amandla kamoya oyingcwele azamenza ukuthi impilo yakhe ibe liphunga elimnandi esigabeni. So ukhuluma okunye but isimilo sakhe sikhuluma okunye. So sidinga ukugcotshwa ngomoya oyingcwele ukwenzela ukuthi izimpilo zethu zibe yintshumayelo esigabeni. Inkomitsho zethu ziphuphume. Inkomitsho zethu ziphuphume. Siyabonga kakhulu ngokuchasiselwa okungaka. Lanxa silezitha esilazo, kuqakathekile ukuthi sizikhulekele. Lanxa kulezitha esilazo, kuqakathekile ukuthi sizibusise. Lanxa sinezitha esilazo, kuqakathekile ukubana sizithande njengamaKrestu. Kumele sithande wonke umuntu, kababe yizitha kithi, not ngenxa yethu, kodwa ngenxa yabo, ngoba bengasithandi. Ngenxa kaNkulunkulu o ngenxa kamalusi wethu basivivinye, kodwa thina kasenzeni okuhle ebantwini bonke sikhathi sonke. UNkulunkulu asibusise, uNkulunkulu asenzele kahle. Sifunda ivesi elilandelayo kumahubo ngu-23, ivesi ngelika-6. Isibili okuhle lesihawu kuzangilandela insuku zonke zempilo yami, njalo ngizahlala endlini yenkosi kuze kube nini lanini. Siyabonga. Lapha ke sithola umalusi uhamba phambili, eceleni kulentonga lodondolo, then emuva bese silandelwa ngumusa lani? Nothando. Lothando lukaNkulunkulu. Kusilandela njani nxa kuyikuthi sengamukele uJesu kodwa inhlupho lokhe zingihanqile? Kodwa ivesi ithi yona izinto ezinhle ziza njani? Ziza ngisilandela. So kutsho ukuthi as long singakatshintshi ingqondo yethu, sifuna ukuthi kuhlale kutshelela kuyezinto ezimnandi, kuzaba nzima ukuthi sinanzelele izibusiso eziseceleni kwethu. So indaba isekutshintsheni ingqondo. Nginje ngakhula ngingela bazali bami eduze. Nxa nginga-accepta i-definition yomhlaba ethi yona nxa ukhule ulabazali ubudubeka, ngizafa ngidubeka. So kumele ngilandelwe ngokuhle ukuthi sengisithi every situation. Ngahlala phansi ngancediseka kanje, balaleli. Ngahlala phansi ngahle ngathi every situation ebuya empilweni yami, I convert it into a blessing automatically, ngoba ingathi ibuya abantu bethu hlukuluzekile and right, mina sengivumela ukuthi ngihle ngilimale khonapho khona. Ingqondo kayiguqulwe nguKristu. Be happy in each and every situation. Uyabona Ndebele, uJehova ngaba ngumalusi wakho, akula lutho ozaluswela. Sikhulume ngakho, akula lutho ozalwesaba. I-protection, you are fully covered, uqaqelwe lizulu. Phambili nguJesu umalusi, eceleni yintonga yakhe, ngapha ludondolo lwakhe, wena uphakathi lapha uku-comfort zone. Kwesinye isikhathi ingabi mnandi, ibe buhlungu, ngemuva umusa ukulandela. Zihlobo ezithandekayo, umalusi wakho kabe nguJehova nxa ufuna ukukholisa impilo. Yebo, kwesinye isikhathi ayisoze ibe mnandi, but uJehova ngumalusi wakho kukho konke. Asibambeni ukuthi uJehova kabe nguye owelusa impilo yakho. Surely goodness and mercy will follow you loba uhambe egodini lethunzi lokufa, uJehova uzakuba lawo. Ukugcizelela lapho, mfundisi, okuhle okukhulunywa lapha lomusa, sebekuthintile abakhulume phambili ukuthi kayisizo zinto ezibambekayo ezinye mhlawumbe esizifisayo njengendlu enhle lemota enhle. Ukhulume ngokuthula uNcube. Uyakwazi, nxa ungaba lento yonke ungela kuthula, ungumuntu odubeka kokucina. Khangela indoda enjengoPeter kumsebenzi chapter 12, uyalala ejele uPeter, ukulala ubuthongo, ukuhoqa sibi. Kodwa ebotshiwe. Kodwa ebotshiwe, wayelokuthula enhliziyweni yakhe. Uyabona, nxa ungathola yonke into emhlabeni kodwa ungela kuthula, uphakathi kodubo olunye olumangalisayo. So uNkulunkulu uzasinika ukuthula phakathi kwezinhlupho, phakathi kokufelwa ubonakala ulokuthula, ungela msebenzi ubonakala ulani? Ulokuthula. Intokozo. Singakuqamba konke ukudubeka, but ubona umuntu elokuthokoza enhliziyweni yakhe. Siyabonga. Sengathi singananzelela njalo ukubana kukho konke lokhu uNkulunkulu sithungamela ekuphileni okunaphakade. Lanxa umusa usilandela, uthando lukaNkulunkulu lusilandela, sithunganyelwa ekuphileni okunaphakade. Sizacela ke umfundisi uGatsheni asikhulekele, uNkulunkulu asiphathise, siqinisele, sibambelele kuye ngazo zonke izikhathi. Siyakhuleka. Baba othandekayo, sithanda ukubonga isifundo osusilethile phakathi kwethu. Esikucelayo ukuthi sona lesi sifundo siguqule thina, dalo othandekayo, nxa sihlangana lezi nhlupho. Khulumile elizwini lakho bana inhlupho sizahlangana lazo, hlupho ziza kufika kubabukeli labalaleli, kodwa sicela amazwi alesi sifundo osilethileyo phakathi kwethu. Siqinise ilunga lebandla linye ngalinye. Lesi sifundo siqinise bonke abantu abakho abaza kuthintwa yilesi sifundo. Esikucelayo yikuthi njengomphostoli uPauli sikhulume ekucineni ukuthi silwile ukulwa okuhle ngoba sinqobile. Ngegama likaJesu siyakhuleka, amen. Amen.